njalo ekuseni ebusuku njalo ey'ntatha uzomele ngivuke. Mengivuka ngiyaqhuma ngiyaphalaza then ngiyobuka yona lento le because isibuko. Okay. Mengiya lesibuko lesi kuthiwa ngiyoqhuma ngiphalaze kusona. Mengiya kusona lesibuko hayi ngiyama kusona ngibuke. Ngiyayibona lapha nesibukweni. Uyokwenza lesi ufika uthini lapho? Lesibuko lesi ngifike ngicele ukuthi ngicela la iy'nhlanhla ngiyaqhuma phela ngicela iy'nhlanhla ukuthi into zami zikhanye. Ukuthi ngicela bangivulele indlela ukuthi ngikwazi nami ukuthola imali. Sure. So esibukweni into engiyibonayo esibukweni iyona lento ezofika yenzeke. So mengifika ngibuka isibuko ngayo ngosuku lokuqala. Ngiyasibuka lesibuko ngenze lento ngixhume ngiphalaze yabo. Hayi ngihambe ngesibukweni. Mengiyibuka esibukweni hayi ngiyabona sayibo. Kunama movement kulesibuko imina futhi ngiyamuva kulesibuko. Angazi noma mina sengilele or kwenzakalani because ngiyazizwa ukuthi hayi ngathi angisasimina. Uyibona usungowesibili esibukweni? Ngibona esibukweni manje ukuthi hayi lento eyenzeka esibukweni ngiyayifila kodwa angikwazi ukwenza lutho. Inamankashana kaMenzi yaphuza umlaza ngamevane nabendlonhle nophapha ekhanda enhla nasezantsi efundazweni zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika nangaphandle kweNingizimu Afrika. Sabingelela le Black Live TV kama lohlelo ke izimpande ezama-Afrika. Igama lami King Sichaka ngokaluqa. Lo sidingide njalo nje iy'ndaba ey'thinta abantu nokuthwala la ohlelweni olubizwa ukuthi izimpande zama-Afrika. La sidingida khona umkhuba owenzekile noma-ke ukuphambaniswa kwezinto kule sizini yethu esikuyona. Sibheka kakhulu ukuthi abantu bashaye kephi bekade kwenze njani. Njengoba ngeke ngasho igama lami King Sichaka, asike lo dabeni size ukuthi sihambele sethu sosuku namhlanje size ngani. Mfowethu sibingelele. Yebo sanibona ngibingelele nabalandeli. Ninjani na? Hayi ngiyaphila njani. Hayi sikhona thina sesingezwa ke indodi kwenze njani. Kodwa ke siqale sizwe mhlawumbe ukuthi insizwe ivela. Igama uSipho kaNgwenya. Okay. Ukuhlala ngisuka ngale eNanda. So ukhulele khona nje eNanda. Okay. Ukuhlala ngikhulele khona because nawo semabangena phansi ngifunde khona. Aze bayofika e-high school. Then ngisuke khona e-high school. Sengisuka khona-ke kuyima ngisuka ngeGoli. So zenze eGoli ngenxa yomsebenzi. Ngiyozama amatofo amathuba khona. Sure. Khona-ke ngifikile because bengihlala nobhuti wami ngale eGoli. Mengifika khona hayi izinto zamekile kona ukuthola amatoho ukuthi into esheshe ishabalala. Yabo ngingahlali kakhulu. Ngazothi izinto zamahani noma ivalekile noma kwenzakalani. So mengifika khona-ke ngihlale ngisebenze lezo yikhashana ezimbalwa. Hayi ngibona ukuthi hayi akusebenzeki. Ngiyazama gcina izinto zami ngathi ziyavaleka nje. Akwenzeki lutho. Sure. So mengihlala-ke ngikhuluma naye ubhuti lo. Angitshela ukuthi hayi because yena ube right empilweni. Yona izinto zakhe zimhambela kahle nje. Akaswele lutho. Ngigcine ngimtshela ukuthi hayi bhuti mina ngizamile ngiyahluleka. Ngiyahluleka. Ngiyabona wena u-right. Yonke into yakhe ihamba kahle. Yabo. Ngicela ungizame nami. Ususho-ke kumne wena. Okay. Uthi hayi akangizame nami ukuthi yini la ayenzayo mina engakhona ukuyenza. Ukuze izinto zami nami zikwazi ukulunga. Yes. Kuyilapho-ke ubhuti wami athi hayi mina ungibona nje kunendlela engihamba ngayo. Hayibo. Okay. Yabo. Athi hayi yena kunezinto enza ngazo. Yabo. Hayi ukuthi hayi manje ukhuluma ngani. Yabo ngitsho ukuthi hayi mhlawumbe shuthi wenza ubugebengu mhlawumbe thizeni. Yabo ngimtshela ukuthi bekuyinto nobugebengu phela mina ngeke ngikwazi ukungena lento. Ngiyayisaba. Yabo. Angikwazi ukuphila impilo yami ngiyiphilele ejele because
kuzoba nzima. Angitsho hayi akukho njalo. Akukho nje bangicabanga akenzi ubugebengu. Into ayenzayo ayinabo nje ubugebengu. Ngithi hayi okay. Hayi ngithi hayi bhuti ake ngizongichazela ukuthi kahle kade yini inkinga. Wenza kanjani? Athi hayi yona into ezongisiza ngayo ngoba uyabona ngempela ukuthi hayi-ke kuyabheda. Ngeke ngikwazi bekule ngihlezi ngiphilela ngayo ukuthi ngiphila kuyena because izinto ey'ningi bese ngenzelwa uyena. Naye egcine sebona ukuthi hayi naye sekumhluli ukuthi ngathi ngiyindoda engaka ngizodiphendela kuyona. Yeah. Nami vele leyo nto bengasayithandi ukuthi ngeke ngimdala kangaka ngizodiphendela Kwenye indoda, yes. yabo. Hayi ubhuti athi hayi khona la ezongisa khona. Kukhona ubaba amjwayele yena naye ukuthi awaya kuyena ukuze izinto zakhe zimhambele kahle. Oh yeah. Ngathi hayi okay ayikho inkinga bhuti. Ungangisa lapho. Yabo because nami ngiyafuna izinto zami zingihambele kahle. Hayi bhuti athi hayi okay ayikho inkinga. So kudluleke insuku hayi alithole ithuba because uyasebenza alithole ithuba lokuthi mase right se-off uzongisa lapho. Mase off ke se-right. Hayi angithathe angise lapho. Manje akangichazile okuningi. Athi hayi ngizozwa khona. Okay. Ngizozwa khona yonke into bazongichazela kahle bona yonke into. Kodwa ukuthi ngingaxwayi nje mina ngenze lento eshiwo. Okay. Yebo. Hayi qhubeke kanjalo ke angithathe ke. Manje la ngisa khona futhi akukhona la eGoli. Angithiwa ngisa ekamhlaba iyalingana. Habe. Okay. Hayi uma ngiqale kona ngiyaxaya kancane kodwa ngifuni phela ukuveza. Ukuyijambisa. Because ngiyazi izinto ey'ningi ezenzeka kamhlaba iyalingana. Hey, hlezi uzuyidolo. Hlezi ngizwe igeme. Yeah, yeah. Kodwa ngikaze ngibone ukuthi nami ngiyoke ngifike khona lapho. Yabo. Hayi mengisa lapho ke sihambe ke. Mesihamba ke mesifika khona. Sifika nje sifika futhi kumuzi omkhulu. Yabona nje kwakhiwe nakhona futhi uma ufika kule ndawo le ayi inokusabeka kahle. Inokusabeka nje ukukhona le ndawo. Iyathusa. Because uthi uma ungena nje uhlangabezwa ikhumba zey'nyoka. Qala ubone hayi. Ikhumba za? Zey'nyoka. Habe. Oh, okay. Yeah. Isikhumba senyoka futhi uyabona ukuthi akuyona inyokana nje. Inyoka ngempela. Bel serious. Serious. Yeah. Yabo. Bona nje khona nezilwane ngoba uyabona nezinyoni uyabona nje ziyalenga emasangweni nje. Eyibulewe ngathi zomisiwa ngazi kwenzakalani. Hayi mesingena ngaphakathi siyafika futhi kunezindlu nje amaqhogwane ahlukene futhi. Yabo. Mesingena phakathi nakhona izindlu zakhona zimnyama. Yabo kuyashoda ukuthi hayi asisondeli singasondeli kuyona. Thina mesifika la sifike ke siye kulo baba lo. Mesifika lo baba yena akavelanga kuqala. Siqale sifika nje kunabantu abamsebenzi ncansi abantu abantu abamsebenzelayo. Mesifika kubona hayi basibuza usize ngani. Kima esho kubhuti uthi hayi usize la uzosiza umfowethu. Naye wayekade esizakele vele khona la ekhaya. Yes. Yeah. Okay. So okay ayikho inkinga. So akasilinde khona la. Nakhona ukulinda kwala nilinda khona nje okay uyangena esangweni ukuthi isanga lilodwa ungene ngaphakathi kwelinye. So sihlaliswa lapho kuhlalisa phansi lapho. Nesihlala phansi sahlala lapha futhi. Nilindeni la. Manje silindele umuntu ozosisiza phela. Okay. Kuthiwa size kuyena. Yabo kuthiwa uyalinda. Yeah. Uyahlala umlinde. Angithi kwaphela mhlambe boma 3 hours. Sure. Nihleli nje. Hey. Yabo sihleli nje simlindile. Nakhona ke hayi gcine efikile ke kuthiwa asingene ngaphakathi. Mesingena ngaphakathi ngendlu yakhona imnyama nje. Mesifika le ndoda futhi nakhona le ndoda iyasabeka yona. Konayo kodwa uyabona ukuthi ngathi angiqondi noma isangoma noma kwenzakalani because ifakile ilontuzana ifakile ibhayi
nezinto lezi ejwayele ukufaka izangoma nje ubuhlali bakhona Uhlala, yes. yabo Mm. iphethe noshoba mesifika nje fika singena ngaphakathi ke singenise ngaphakathi ke kuyimali ayisibuza ukuthi okay size ngani yabo hayi asho kubhuti ke ukuthi hayi kahle kahle bengazele yena because uzele mina uzoletha mina ukuthi nami ngithole ukusizakala hayi uthi hayi ayikho inkinga sike akangishiye khona la yena ibhuti ke shuthi ahambe angishiye khona la la ekhaya uthi hayi uzongisiza uzomtshela mase sesiqedile azongilanda because ngeke kube intwana ngathi le nto yathatha u-3 days ukuthi ngihambe khona athi uzongitshela mase seku-right atshela ubhuti ukuthi akangilanda hayi okay ubhuti wakushiya la wangishiya wena uzolanda after 3 days yeah. Okay, so ulandiwe-ke ubhuti uyafika kuthatha sekwenzakalani nokuhamba kwesikhathi? Okay, ubhuti mesefika phela indaba iqala ngikhona la kunezinto esenziswa zona ukuthi kumele uqale ugqume uyaphalaza njalo ekuseni okay sibamtshela ubhuti ukuthi hayi bathi kunento engizoyifica endlini mase ngihamba Okay, kule ndlu le ubhuti angihlalisa kuyona so uma ngihamba kunento engizoyifica khona because abanginikanga lutho banginika banginika umuthi wokugquma nokuphalaza yeah, ukuthi kunento engizoyifica endlini njalo ekuseni ebusuku njalo ey'ntatha uzomele ngivuke mengivuka ngiyagquma ngiyaphalaza then ngiyobuka yona lento le because kwakuyisibuko okay, mengiya okay lesibuko lesi kuthiwa ngiyogquma ngiphalaze kusona mengiya kusona lesibuko hayi ngiyama kusona okay ngibuke ngiyayibona lapha nesibukweni uyokwenza lesi ufika uthini lapho lesibuko lesi ngifike ngicele ukuthi okay ngicela la iy'nhlanhla ngiyagquma phela ngicela iy'nhlanhla ukuthi into zami zikhanye ukuthi ngicela bangivulele indlela ukuthi ngikwazi nami ukuthola imali sure, so esibukweni into engiyibonayo esibukweni iyona lento ezofika yenzeke so mengifika ngibuka isibuko ngayo ngosuku lokuqala mengiya ngiyasibuka lesibuko ngenze lento ngigqume ngiphalaze yabo hayi ngihambe ngesibukweni mengiyibuka esibukweni hayi ngiyabona sayibo kunama movement kulesibuko imina futhi ngiyamuva kulesibuko angazi noma mina sengilele okwenzakalani because ngiyazizwa ukuthi hayi ngathi angisasimina uyibona usungowesibili esibukweni? ngibona esibukweni manje ukuthi hayi lento eyenzeka esibukweni ngiyayifila kodwa angikwazi ukwenza lutho lento yenziwa wuwe le nto uyayifila emzimbeni kodwa awukwazi kodwa mina ngila ngiyaqala hayi inkinga. Okay, hayi okokuqala because lento le ila yangithusa khona ukuthi okay yenzeka lento esesibukweni into eyenzakala esibukweni ngiyahamba esibukweni kumuntu ohamba ngathi khona indawo engangiya khona ngathi iyihlathi futhi mengiya khona khona umuntu engihlangana naye unginikeza imali wanginikeza isikhwama esinemali yabo hayi uthi okay nayi imali ubukhala ngemali nayi imali hayi okay kube njalo futhi ngazi noma ngiya black out noma kwenzakalani because ngiyazumeka mengiphaphama ekuseni ngiyakhumutha bengivukile ngaye esibukweni sure, kodwa ngivuka ngikhathele ngikhathele nje ngempela sure, mengivuka ngiyabona hayibo sekunemali khona la esibukweni lento ngiyayikhumbula emqondweni wami kancane uyilanda le mali ukuthi khona into eyenzekile esibukweni ngathi ebinemali phakathi ngiyaxoxa ukuthi manje sifike kanjani le ndlu sure, yabo hayi ngimtshela ubhuti ukuthi hayi into kwenzeke kanje kodwa noma ngingasakhumbuli kahle
khona into engikhumbula kancane ukuthi okay lento le ngihambile ngenza lento eshoyo lo baba lo ubungise kuye ukuthi ngihambe ngesibukweni ngenze lento ayishoyo nayi sekukhona imali ngibhuta mthetho hayi khulileka anginalo lutho angithi le mali le vele ubufuna imali nawe usuyayithola ukuthi leyo buza into eziningi vele ayikho into oyenzile ubungozi wena ubula ngithi hayi nami ngithi hayi ingane ngisebenzisa imali yeah aziyakhipha wena ngiyabona hayi phela shuthi hayi umuntu uzophila kahle yona into ade ngiyifuna le manje ngoba phela kuyacaca ukuthi imali buyithola yini eseyinkinga ama sikuletha la inkinga ke la ukuthi phela ihamba lento le kwaze kwafika ekutheni siba nomngozi njani like kumina nasemphakathini okay cause ngiyaya njalo esibukweni cause lento uyenza njalo ebusuku yeah njalo ebusuku kunezinto ezibuye zenzeke esibukweni ngingayikhumbuli ukuthi khona into enzekile ngingayikhumbuli mina ngikhumbula lutho yeah ngizoza nje cause khona okwenzeka okunye ngaphaphama vele cause ngiya blackout vele made ngiye esibukweni okunye ngabusakhumbula gcine ngingasakhumbuli lutho ukuthi okay kwenzeke ukuthi ngiye esibukweni ngiblackout njengenjwayelo ngiphaphama ekseni ngiyeza ukuthi hayi ngikhathele ngithi ngiyabona futhi ngiyabona ngilimele kancane yabo angazi ngikhotshwe yini ngathi kanjani because bengilele akwenze kanjani kuyima ngiqala ukuthi ngibe nezinsolo ezincane cha mhlawumbe ngishuthi khona into enzakalayo kulesibuko lesi kuba ukuthi ke mengiphuma ke ekseni khona hayi kamakhelwane yeah ila ngizwa khona sebengithuka abantu type ngaxoxa ngiyithukelani manje kwenze njani bangitshenise hey abafuni nokungibona nje la because ngizamile ukungena ebusuku kuzoqhekeza khona how wena manje ngiyathi ukuthi kanjani ngoba mina ebusuku bengilele nakho ngibona ngiphaphama endlini yabo ila besho khona njoba uphaphama ulontuzana ebusuku wena ubula uzama ukuzongena ngenkani la kulowo muzi vele ukuthi shuthi banesitolo ngaze ushuthi angazi noma ushuthi bengiyofuna imali so wena ubuzama ukuzogqekeza la ekhaya sure hayi le nto ingixaka ukuthi kanjani manje because mina ngikhumbula lutho sekuyashuba ke manje uma ngixaka ukuthi hayi ngansi iqala ukushuba hambe ngitshela ubhuti ukuthi hayi ubhuti ngeke nanku umkhuba nayi kuthiwa ngenza into ukuthi ngoba angiyazi yonke mina lento bakhuluma ngayo yabo angazi kwenzakalani angazi noma shuthi iyona lento le lesibuko lesi mhlawumbe sengifikela nalento le because angazi futhi ngisleepwalk because shuthi angazi noma shuthi ngiyasleepwalk manje inkinga kusuke kuvaliwe nje yabo ukuthi ngiphume kanjani ngoba kusuke kuvaliwe ngiphaphama vele ngisendlini angiqondi ukuthi kwenzakalani yabo kuyima ubhuti ngimtshela hayi bhuti ngeke ngeke seziziningi lezi zinto zenzeka kodwa ke kulezi eziningi ukukhatha istory eside sibesifishane kusaqhubeka ukuthi kube khona imali noma mhlawumbe sekuyinto ezimbi zodwa imali siya ngokushabalala akusafani nakuqala noma iba khona sekuba ile imadlana nje engathini because okokuqala imali yayiningi kune lifestyle engiyiphilayo and angisakhona ukuyimaintain manje sure because imali esengiyithola isincane kakhulu kwenzakalana lesibukweni njengamanje uma uya khona ufike usabona wona uyogila imkhuba kuphela akusekho lokho kufana ukuthi uhlangana nomuntu olanda imali lo umuntu ohlanga imali angisahlangani nomuntu sokuyimina manje ngabe uthi mina ofukuzayo oyokwenza lezi zinto lezi ukuthi kube khona imali manje nakhona futhi uma ukuthi ngiyongena kuleyo ndawo ngiyithola imali ayisafike endlini how efanele usebenzela amahala sengisebenzela into engekho kodwa umphakathi ukubheke kabi manje ukuthi ugila imkhuba endaweni manje la kubuka mina ukuthi ngigila imkhuba nale mkhuba futhi engayikhumbuli nalento le ayisangiletheli imali inkinga futhi
Uthini ubhuti uyayithola indlela ukuthi akubuyisele emuva enyangeni ubhuti enkulu? phela ubhuti ulibele yale nale kodwa agcina sayi uzongibuyisela kule nyanga futhi. Yeah. Hayi mesibuyela-ke cause sakwazi ukubuyela khona lapha kule nyanga. Hayi mesiya khona inyanga esho ukuthi hayi lento le shuthi mina ongayenzi ngendlela. Okay. Shuthi inkinga imina ongayenzi ngendlela and futhi lento ngoba usuyithathile ukuyithatha usuyithathile ayibuyele emuva. Ha. Ayibuyele emuva. Ugaxele. Ngiyabona ukuthi hayi la shuthi ngigaxele ngempela. Izongishubela. Hayi mesibuyela because gcine singasizakalanga lapha nje. Gcine ngibuyela ekhaya. Khona la kubhuti-ke. Mengibuyela ngithi okay angizame enye indlela. Yeah. Ngifune noma ngimtshela ubhuti okay. Azizame noma inyanga ethize sibone ngekwazi ukungisiza. Yabo hayi sihambe-ke nobhuti khona inyanga enye angisakuyo. Yeah. Ukuthi hayi izozama ukusisiza. Ikhiphe lento manje. Ikhiphe lento le. Hayi mesiya kuyona okay ifike ithi hayi okay izozwa-ke endlini ikwazi ukuyisusa lento le. Mayifika-ke ifike yenze lezi zinto zabo bachele yabo bathandaze bachele benze leyo nto leyo. Isibuko hayi bathi hayi bazosibulala. Isibulala isibuko. Uthi hayi okay mebesisusa basibulala basisusa lapha. Uthi hayi sosifaka nje emgqomeni silahla. Hayi okay kube ngathi hayi kuba ngconywana. Ngilala. Mengivuka angani noma lento futhi sekuyazenzekela ukuthi ngiyavuka vele ngo-12. Ngithi hayi ngiyavuka ebusuku. Angazi futhi ngathi sengiyasliphoka vele ukuthi ngiyaphaphama ngesibukweni. Akusamina owenza lento asekuyazenzekela vele ukuvuka. Akusekho gquma manje. Suyalala uvuke nje uqonde ngqo. Qonde khona. Nakhona mengifika isibuko sikhona. Bese usiphihlisa ukuthi kanjani ngoba lesibuko lesi ngiyakhumbula ngisiphihlisa. Hayi ukuthakatha kwenu. Yeah. Ngiyakhumbula ngisiphihlisa lesibuko. Siphihliziwe lesibuko lesi sasathu safa emgqomeni sahamba. Ukuthi sesibuye kanjani la endlini. Ikona ungasaqondi. Ngangokuthi lezi zinto igemeke igcine iqhubeka zenzeka. By force manje. Ileyo nto by force. Ngagcine ngiboshwa. Ngiboshela futhi nakhona yona lento leyo yokuhamba ngicekeza. Yabo. Because bagcine bengireporta sho semphakathini ukuthi ngiyinkinga manje ngiyabangenela endlini ngiyaqekeza manje. Yeah. Ukuthi khona isigemegeme ekuthiwa ngingenile ngadlengula ingane. Kodwa angikhumbuli mina. And leyo nto mina into engasoze ngayenza ngiyazazi. Ukuthi angeke ngiyenze lento le ngikwazisa kabi umunye umuntu. Futhi inkinga ngenziswa yilento le. Nakhona futhi ngisheshe ngikhishwe ejele. Ubufakazi abukho. Akutholakala. Mengikhishwa ngifica manje inkinga ngifica phela ngiyakusakhona lesibuko. Asibuko lesi. Sona phela siyinkinga la. Ukuthi lesibuko lesi isona sesingenzisa lento. Yo. Thanda lento isiyinkinga iyangihlupha. Ngakho ngiza la ekhaya ukuthi ngeke. Ngilambosizo. Ngiyadinga usizo. Sengihlulekile ngiyile enyangeni ziyahluleka nazo. Sure. Nalomuntu lo uthi ngobethe nje uthathile akusekho ukubuyela emuva. Njoba ngangifuna imali ngayithola leya mali. Noma ngayithola ngakho khona le mali vele isambe ngasithola. Yeah. Athi-ke inkinga musu uthathile. Yeah. Phela kumele ukhokhe le mali oqala. Le mali le kumele ukhokhe le mali. Lo mali inkulu kakhulu futhi angisebenzi. Ngeke ngikwazi vele ukuyikhokha. So lento le iyangihlupha kakhulu. Angazi mhlambe kukhona ongaphawula ngokuthila kwaziyo ukuthinta izibuko lapho ubabukeli beBlack Life njengoba silalela udaba lensizwa nje. Ngilo ngithi angiyeke ixoxe sonke le story siphelele ngalokho ngi-interrupta ukuze ngithole kahle yonke into njengoba exoxa ke nawe umzwile. Angazi noma mhlawumbe khona into yazi efana le
nanokuthi-ke uma umuntu efuna usizo kule nto wenza njani ngoba uyasho ukuthi isibuka silanda wake wasilahla saphihliwe kodwa njengamanje lesasikhona kasazi ukuthi sivelaphi futhi siphelele sinankinga izona inkinga-ke esinazo lezo esiyibuka njengamanje mhlawumbe mfowethu sasivala wena ubona kwenzakaleni la uskenyiwe noma unikeziwe into ehamba yakujikela la ngasho ukuthi lento shuthi i-scam because uma ufika khona abakutshela ububi baso because bathe ngizothola imali ngizohamba futhi le mali ngeke iphele kodwa ayikho imali kuyabheda sure nakhona lento isiyangihlupha abashonga ukuthi kuzohamba ngihluphe ibenkinga kwathiwa nje le wena wenza lento le because vele ufike uyenze lento le esibukweni udlule kube nemali vele ukuthiwa uhambe uyiphosa emfuleni njalo uhambe uyiphosa emfuleni yabo gcina vele imali ungasayitholi awusakwazi ukuyophosa emfuleni imali because awusayitholi uphosana into nangekho manje ke njoba ingekho imali akwenzeki lutho ngiyakuzwa Mdaba ngiyakuzwa mfowethu asithembe ukuthi ababukeli bethu uma besixoxa nabo khona bazosiza ngakho bazoma bephawula impendulo zabo zekunikeza umhlahlandlela asithembe because ngiyalidinga usizo kubi kubi babukela Black Live TV asilibambe la uhlelo lwethu lanamhlanje libizwa ukuthi izimpande zama-Afrika ngethemba ke ukuthi nawe uma uphawula uzoyicaba indlela eyempumelelweni lensizwe sibone ukuthi ikuphi okungenziwa uzakwazi ukuphunyuka ngoba ugiba afaka kulona selunzima kakhulu akusaphumeki nisale kahle kwamanje igama lami ke sichaka ngokaluqu signing out Is the Black Live TV